Ngikubingelele mbukeli, ngiphinde ngwamukele kwisimanzonzo, sikulethela zona indaba ezifika ngaso-ke isikhathi. Ilokhu iqhubeke njalo laphana-ke impi yomaskandi esuke ngalo-ke laphana-ke okuyithimu yebhola yawo-ke umaskandi ekwakuyimaskandi FC. Mbukeli-ke uBig Zulu naye-ke usefake laphana-ke isicelo sakhe njengoba-ke exolisa ngempela ukuthi-ke ngokugxambukela laphana-ke ey'ndabeni zawo-ke umaskandi, wasebalula ngempela ukuthi naye-ke ungumlandeli omkhulu wawo-ke umculo kamaskandi futhi-ke uyawusaphotha njengoba-ke babedlala laphana-ke kungamathimu-ke emaningi-ke kukhona nawo-ke laphana-ke umaskandi osethe laphana-ke ibhola lawo-ke umaskandi lahlakazeka ngey'ngxabano-ke ezaba khona laphana-ke ema-changing room. Mbukele-ke lezi ndaba-ke zisabalale laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana-ke. UBig Zulu ngempela-ke usevele-ke wathi-ke ucelela-ke laphana-ke lona-ke igemu nayo-ke laphana-ke umaskandi FC. Mbukele-ke njengegemu-ke lapho-ke okuzobe kuxolelwana khona. Mbukele-ke ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalo-ke lolu daba lwakhe laphana-ke yena-ke uBig Zulu wasekubeka nokuthi naye-ke laphana-ke egemini noma-ke ethimini yakhe lapho-ke axabana khona naye-ke noDumi laphana uCockstad. Mbukele-ke kodwa-ke lokho kwakuyinto yasegemini noma-ke yasebholeni ethimini-ke. Mbukele akuyona-ke inzondo yangempela njengoba-ke omaskandi sebekwenza-ke laphana-ke kube inzondo yangempela-ke futhi-ke kube ingxabano-ke enkulu. Mbukele ngabe athini-ke lamazwi akho laphana-ke ngayo-ke inkulumo yakhe-ke uBig Zulu? Mbukeli awehle-ke mbukeli, sidibane laphana-ke ezathu i-comment section sizwe ukuthi wena olwakho uvo luthini-ke ngalo-ke udaba leMaskandi FC naye-ke laphana-ke uBig Zulu njengoba-ke ecela-ke i-match laphana-ke kuyona-ke iMaskandi FC. Mbukeli-ke lokho ngabe kuzophumelela okuyisicelo saBig Zulu noma usibona singeke size siphumelele? Mbukeli siyabonga.